Sanibona nwengane zakwethu uGodole okankomgodole umfana udaba ke niyalwazi. Ngani zakwethu cha ngiphethe umkhuhlane impela kodwa le ngingakwazi ukuthi ngiyenze. Ngiyathemba amakhomanda la nikhona nonke ukuthi niyaphila. Indawo ngendawo nonke la nikhona. Commanders isikhathi manje sokuthi sifocus. Focus commanders. Sibheke 2026 njengamanje. La kufanele singalenzi khona iphutha. Nawe nje ukusebenze kumasipala. Lalela. Alikho ikhaya elaka la ngaba nazo inkinga. Kodwa uma kuthiwa ekhaya kunenkinga ubaba noma angathi bathanda ukulokhu behilizisana. Siyaye singagijima siye kibo siyongena indaba zabo. Kodwa thina njengengane la siyaye sihlale phansi bamba umthetho sikwazi ukuthi sisodwa sizingane sibonisane la phansi ukuthi singenza kanjani la phansi ukuthi bethi mabeqeda ukuhilizisana befike la phansi ukuthi ku right bengathi bebehilizisana singalungisi lutho la phansi befike nala phansi ukuthi akulungile sinathi kwathina siyaxabana. Njengamanje isikhathi sokuthi umuntu nomuntu ayibuza ukuthi yini konje eyangilethe emkhontweni mhlazane ngidecide ukuthi ngiyangena emkhontweni. Nibayeke laba abawushiyayo umkhonto bese bewukhuluma kabi ababeze ngezikhundla. Wafika azange afezeke izifiso zabo zezikhundla. Mina njengoGodole isifiso sami sasisikhulu mhlazane ngingena emkhontweni ngitshela iqiniso kwakufuna ukukhulula imboni yamatekisi ukhululeke driver especially iyona into eyayingenise emkhontweni njengamanje driver bakakhululeki angeke ngikwazi ukuthi ngithi cha emkhontweni ngiyaphuma emkhontweni sengiyophuma ngebhokisi akukho la ngiyakhona ithemba lami lokugcina leli ngci alisekeleni ngicabanga ukuthi nawe ithemba lakho lokugcina leli kodwa uma kuukuthi ubuze ngesikhundla njengoba wayizela umnyango khona futhi ungaphuma ngawo ngoba lento it's not about indaba yokubangwa izikhundla sibhekene ngqo nomasipala manje. Mina ngazi noma mhlambe ngidomkop noma nginjani angazi kunalento yabona umkhonto ngendlela engifuna ukulwela ngakhona ngizolwela ngayo yonke into enginayo ngayo yonke indlela engazi ngayo ukulwa not physically but psychologically. Mhlamba abanye bazithi eyilona ngicabanga ukuthi mhlambe nalento ukuthi ngingazi kakhulu ngepolitiki yona into yenza ukuthi ngilokhu ngifocus. Uyabona umula emkhontweni mhlamba umuntu ukuthi wafika ungafuna esikhundla uzoba nepeace njengami. Ipeace nje izohlale ibhekene nawe ngqo. Mina ngithi kuwe isikhathi sokufocus lesi ekutheni isithathe omasipala indaba kulokhu ukwepha omunye ngeke uzungikwepha ngigqoka iskipa esinje sikwepha nesodwa mina ngeke uzungibona kuthiwa ngikwepha nje omunye ogqoka iskipa esinje. Lento eyayisekhanda lami ngifika emkhontweni ayikaphumi namanje. Mhlazane kwathiwa yonke into engayingenele emkhontweni isixazululekile angeke ngize ngiyeke ukulwa. Driver besacindezeleke ngalendlela baningi abantu abacindezelekile kodwa into eyenza ukuthi uzungibona namhlanje ngigqoke kanje ingenxa yo taxi driver abangaziwa umuntu ukuhlupheka kwabo. Kodwa ke ngelinye ilanga niyoba nenhlanhla beke behlale nani phansi benitshele ngobuhlungu ababuzwa ngoba akekho umuntu okhiphela abakwazi ukukhiphela ubuhlungu babo kuye. La emkhontweni ngangizocaba leyo ndawo ukuthi bebe nekhaya la bazokwazi khona ukuthi mabefikile ubuhlungu babo bulalelwe. Angikho kakhulu lapho ngoba uyengixile ngelinye ilanga into yami la ekuthini commanders let us focus. Ake silandeleni vision kaNcamalala akayenawo mhlazane esungula umkhonto leyo kwebhana nokwenzana
ake nithuma kancane ngayo izosiphazamisa leyo nto leyo. Indaba zokuqwebhana ake nizehliseni makhomanda. Indaba zoma voice note ko group WhatsApp ake nizehliseni makhomanda. Uyazi uma ufuna ukuba nepeace la emkhontweni iba njengami. Ngiyayazi into yangilethe emkhontweni nengisayilwela njenga namhlanje. Ukuthi ubani uthini uthi ugodolo wenzani, hayi akudokwe ligayelwe mina lelo. Wena uma uzongibuka nje ungihlazi uthi ugodole, hayi mina into engiyazi ukuthi ngizoqala ngumasipala ngakithi eMsini nguthathe. Nawe kufanele lo wangakini wenze sure ukuthi uyawuthatha ukuze nawe uzokusebenze ekephumela amasela aphethe lo masipala ngakini. Ngiyaxolisa nje ngevoice umkhuhlane ungibambe phansi. Mina abantu bokuqala abaqale baba loyal kimi waqala o taxi driver. Ngaze ngazongena la emkhontweni kwafika abantu bomkhonto bangikhombisa iloyalty engingakaze ngayibona. Ngicela kube njalo ngani zakwethu. Igama engilishoyo lithi let us focus.